bangisuke ngenza ividiyo nje kanjena ngiyifaka la kuma social network. Iyodwa kuphela into eyayingiphathe kabi ngaleyo video. Ngiyaye ngiphathwe kabi ukuthi ngisuke ngazi ukuthi ividiyo yami izobona ngisho naziphukuphuku. Ayikho into enginyanya njengesiphukuphuku emhlabeni, ngoba isiphukuphuku asicabangi ngengqondo, kodwa isiphukuphuku sisebenzisa inhliziyo. Isiphukuphuku yonke into osuke uyikhuluma sona asicabanga ukuthi usho ukuthini, kodwa sona siyakuhlaziyela bese sona sisebenzisa ukuthi sizizwa kanjani ngaleyo nto leyo. Ingakho ngisizonda nje isiphukuphuku. Isiphukuphuku mina mangike ngasibona ukuthi isiphukuphuku ngigwema ngayo yonke indlela ukuthi ngikhulume naso. Ngisho ngathiwa ngibona i-comment yaso ngiyayisusa, ngisho ngathiwa ngihlangana naso isiphukuphuku ngiyakubalekela nje ukukhuluma naso, ngoba angifisi ngisho nokuthi size sixoxe. Ayikho into engiyifisayo nje engangihlanganisa nomuntu osuke isiphukuphuku. Namhlanje-ke ngifuna ukuchaza ukuthi mina ngikanjani kule nto yobuNazaretha, ngoba kunabantu ababedideke, abanye beyibuza ukuthi ngikhonza kuphi. Abanye-ke baze bengihlaziye bona bethi ngisonto e-NCG, bethi ngikhonza khona. Konke lokho basuke bechaza into engekho. Kodwa namhlanje ngifuna ukucacisa mina ukuthi ngikanjani endabeni yobuNazaretha. Okokuqala nje ngakuveza ukuthi mina ukuba khona kwami ngafika ngokuthi ngicelwe enkosini uThingo leNkosazana. Ngakho-ke uShembe nje uThingo leNkosazana uyena Shembe engimthanda kakhulu kunabo bonke, ngoba uyena engacelwa kuye, engafika ngaye. Okunye-ke ngizokuveza ukuthi mina ngikholelwa koShembe abane kuphela. Ngikholelwa kuShembe uMqalo Wendlela, ngikholelwa kuShembe iNkosi Ilanga, ngikholelwa kuShembe iNyanga Yezulu, ngikholelwa kuShembe uThingo leNkosazana. Ngigcina lapho mina ukukholelwa koShembe nje, angidluli lapho. Angikholelwa kwinkosi iNcongcoyi, angikholelwa kuNyazi Lwezulu, angikholelwa kwiMsebe Yelanga, angikholelwa futhi kwindonsa yokusa. Labo Shembe labo nje labo abakhona abaphilayo angikholelwa kubona, ngisho nalo ngasekho iMsebe Yelanga, ngoba ngeke ngikwazi mina ukukholelwa uShembe kuzofanele kube yimi omvikelayo, okuzofanele kube yimina othukana nabantu ukuze ngivikele lo Shembe loyo. Ngihambe ngixabana nabantu, ngithukana nabantu, ngithi ngivikela lo Shembe, ngeke ngize ngikwazi. Kungcono labo Shembe asebedlule, ngoba labo Shembe sebedlule ngisho ukuthukeka kwabo kuncane kakhulu. Ingakho-ke ngokwenkolo nje yami mina ngikholelwa kulabo Shembe abangasekho sebadlula, futhi njengoba kade ngichazile ukuthi ngikholelwa kulabo Shembe abane kuphela. OShembe abakhona nje njengamanje abaphilayo angikholelwa kubo, futhi anginankinga nabo, ngoba phela sikhona isiphukuphuku esizovele siqhamuke sesithi ngoba ngizonda uShembe obani, yabona. Futhi-ke isiphukuphuku esinjalo akudingi nokuthi ngize ngisichaze ukuthi sikuluphi uhlangothi. Ngiyazi ukuthi zizazela zona iy'phukuphuku ey'njalo ukuthi ngisho ziphi, kodwa-ke ngenhlahla-ke ngeke ikwazi ukukhomenta kwividiyo yami, futhi ngeke zize ikwazi ukudownloada le video le. Bengithi ngizokucacisa nje lokho, ngizokuveza ukuthi cha impela mina ngikholelwa koShembe abane kuphela. Ibandla-ke engaze ngilijoyine elisuke likhuluma ngalabo Shembe kuphela, alikho elinye futhi ibandla engajoyina. Kodwa kwamanje angakajoyini ibandla, ngiseyimi nje ngiyimina nginjena, ngiyithandela inkolo yobuNazaretha, ngilalela onke amavidiyo asuke ekhuluma ngobuNazaretha. Ngiyangena ngisho na-YouTube ngibuke amakhosi amadala asadlula, ngibuke nje, ngilalele nentshumayelo. Ngiyasabatha, angigundi, njengoba nabazali bami nje kwakunjalo. Ngiyakuveza-ke lokho. Ngiyacabanga ukuthi lento engiyikhuluma lana icace bha, yabona. Akukho la okudida khona engathi mhlampe la engichaze khona la engichaze khona kwangezwakala. Ngezwakala nje kahle lento icacile, kodwa-ke uma wena uzoqhamuka uzoyihlaziya ngenhliziyo hhayi ngengqondo, uzoba nenkinga. Inkinga yakho leyo, mina ngingene lapho.